Umqeqeshi we-Stellenbosch FC uSteve Barker ulindele ukuthi umgadli omusha weMamelodi Sundowns waseBrazil u-Arthur Seirlis aqale phambili emdlalweni womlenze wesibili owandulela wamanqamu we-M10 8 ngeSonto. Lo mgadli ubonakale ebukhali ngesikhathi ephuma ebhentshini emlenzeni wokuqala eLucas Moribe Stadium ngoLwesithathu, ebona amathuba akhe amabili acacile ebanjwa unozinto weStellenbosch obengumdlalo ovele luSage Stephens. uBarker uyazi ukuthi iSundowns izobhekana nengwadla njengoba idinga ukuwina ngemuva kokuhlula ngo-1-0 emdlalweni obuseMoses Mabhida Stadium ngempelasonto. Kunzima ukuqagula, kodwa ngicabanga ukuthi umdlalo ofana noSeirlis ukhombisile emizuzwini emincane abenayo ukuthi ungumdlalo omuhle kangakanani. Kuvuma uBarker, kuyacaca ukuthi kwesinye isikhathi abadlali abasha, ikakhulukazi umdlalo wangaphandle, okungenzeka ukuthi akaqalanga ngesonto eledlule, kodwa ngicabanga ukuthi maningi amathuba ukuthi awuqala umdlalo. Ngicabanga ukuthi noThemba Zwane ubelokhu eyisihlabani sabo, ngakho kungenzeka ukuthi naye uzoqala, kodwa angifuni ukucabanga kusekude kakhulu ngeqembu eliphikisayo. Umqeqeshi weStellenbosch uvumile ukuthi iqembu kumele lilwe kanzima futhi libambe ingcindezi yokuvikela ukuhola kwabo okuncane. Bheka isimo esinzima kuMamelodi Sundowns ngoba kufanele balwe bathole umphumela. Ngakho nginethemba lokuthi sizoba nesikhathi esinzima kulo mdlalo, kodwa kuzobiza ukuthi sisebenze futhi sihlasele kakhulu, futhi kuzoba ukhiye kuthina emlenzeni wesibili ukuthi amathuba esithemba ukuthi singawakha futhi siwathole kufanele siwathathe, ngoba uma singenzi njalo ngeke sikwazi ukuvikela imizuzu engu-90. Ngakho-ke kuzofanele sibe nesibindi futhi siqhubeke nokudlala futhi siyise umdlalo kubo noma inini lapho kungenzeka khona. Kodwa ngiyavuma esimweni esisodwa noma ezimbili bekufanele sibe bukhali kakhudlwana, kodwa ngizothatha igoli elilodwa futhi ngizithobe ngokwanele ukwamukela ukuthi ekuhambeni kwethuba umphumela omuhle kakhulu kuthina, kodwa umkhulu umsebenzi okusamele wenziwe.